Kuyinyanga yabesifazane senilethela abesifazane mbukeli abangamavulandlela kumkhakha wezamabhanoyi. Sibuza ukuthi sesihambe ibanga elingakanani ekuvuleleni abesifazane iminyango kule mboni. Yini mbukeli futhi engenziwa iNingizimu Afrika ukuxhasa abesifazane abafuna ukungena kulomkhakha njengoba izifundo zakhona mbukeli zimba eqolo. Yini mbukeli futhi engenziwa inkampani kulomkhakha ukuqeqesha ikakhulukazi abesifazane ngaphandle kokushayela mbukeli amabhanoyi? Yimiphi futhi eminye imisebenzi ekhona kwezokundiza? Eminye ke mbukeli yemibuzo esobe siyidingida nezihambeli zethu namuhla ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Khumbula ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo, shayele ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho inombolo zethu zocingo 011 7140677 noma 0678. Mbukeli siyatholakala futhi kumakhasi ethu okuxhumana ku-X @SABC izindaba, ku-Facebook ikhasi lethu u-SABC izindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli qala #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli baningi abesifazane abafisa ukufundela ukushayela izindiza kuleli, kodwa kugcina kuyiphupho ngenxa yokubiza kwezifundo zalokhu. Senze njani ke mbukeli siyisizwe ukuze kungagcini kuyiphupho kuphela? Sizozo kuyihambeli zethu uMajor Mandisa Mfeka, the first black female combat pilot in South Africa, and Dr. Thandi Ngcobo, founder of Fuza Aviation Academy, whose work tirelessly to address the scarce skills challenges in the aviation sector. Ngaphambi kombukeli ukuthi sixoxe kabanzi nabo, ake sibuke lo mbiko esiwuhlanganiselwe intatheli yethu yohlelo uNonhlanhla Mthembu. Ubuyitumelo Gadisi waseSoweto esifundazweni saseGauteng uthi wayenephupho lokuba umshayeli wamabhanoyi kusukela eseyintombazanyana. I hardly saw a female pilot. So that's when I started asking Guti how kanti nama plane lawa a flyer, like, is it males only or what? Where are the females? The money to become a pilot, to train to become a pilot, you are looking at over R500,000 rand. And for most of us, you don't get NSFAS to train to become a pilot. I had to make means. Mama, she actually joined a Stokvel. I joined a Stokvel. I wasn't aware, so I joined a Stokvel for her to be able to play for my first license. Ngenhlanhla nokuzimisela kukaGadisi wabuye wathola elinye ithuba lokuxhaswa ngemali. They just handed me the phone and then I was live on radio. And that's when my company to Anglo-American, the Oppenheimer & Sons, they decided to both fund me with 145,000 each. uGadisi uthi kusesekude phambili futhi kuningi okusamele kwenziwe. Nomphathi wakhe uvumelana naye. For me, transformation is slow. Transformation of getting more females into the cockpit, it's slow because manga pega, like in training schools, this is for both genders now. If you are supposed to go to a training school Mzansi, manga pega about 70-80% it's kids that are not from this country. Worldwide, the average is about 6% of crew are females. In South Africa, we're actually quite fortunate that the percentage is higher than that. It's sitting at 10%. And statistically, we, as Federal Airlines, are actually sitting at 30% of our crew being females. And in my experience, what I've seen over the years is they really excel. They do really, really well. uGadisi ubuye wakhuthaza besifazane kulomkhakha ukudlala indima yabo. I strongly am very proud of Dumi herself for actually taking me and exploring it further. I feel, because ever since I was young, I've had the dream of being in an aircraft, an airplane, but now being part of or job shadowing Dumi, it's been just a blessing and a dream come true. For me, it's always been about paying it forward to other females out there. I would like to encourage them to also have mentees and mentor those kids to become what they hopefully want to be one day. uNonhlanhla Mthembu, asikhulume Let's Talk.
Mbogele ake samukele ihambeli zethu. What a beautiful piece there by uNonhlanhla. Kodwa it speaks about the challenges in the sector as well. Anginamukele nobabili ohlelweni asikhulume Let's Talk. Thank you so much for joining us. Thank you. Mamthandi ngizoqala ngawe. We've watched abantu besifazane ababili bekhuluma about the difficulties of the aviation sector, and umuntu angayibuza ukuthi yini yakwenza waqala. Yo, I think ukubuka intsha, especially abantwana bamantombazane beqakekile, bengenawo ama skills, be unemployed, behlele ekhaya. And then I thought that I have to come up with a solution. And the solution was to create a space for them. Ukuthi bakwazi ukutrainwa as we space is discussed, but as we demand as well. And I looked at the aviation and maritime, but the aviation took my heart, though it was difficult. Uqala nje, uqala isikole sisodwa kwakunzima. And I want to come back to that in just a moment. Kodwa Major Mandis, I always ask myself, how are we ever going to address you when we speak to you? Given that moment, eyayinkulu kangaka eNingizimu Afrika, especially when you became the first woman to fly that MK22, and it's such a moment, particularly in a time when we know there's the inauguration happening, but this one story grabbed the attention of South Africa. Let's speak about how that moment changed things or not in the aviation space. Yeah, it was really a moment enkulu kakhulu kumina ngoba ngaleso sikhathi mina ngithi ngiyemsebenzini nje yabona ngangitaskiwe ukuthi ngizofly ijet yabona ngizange nginaka into eziningi kanti ngokungena kwami kuleyo jet ngifly information kanti kubhalwa ama history books yabo ngalelo sikhathi so indlela izinto zashintsha ngakhona ukuthi ngiyakwazi ukugqugquzela abanye abancane abafuna ukuza because now i-platform yavele yavuleka kakhulu, there's a greater reach. But besides that ukuthi abantu abasuka mhlambe kwama background yabo ukuhluphekile yabona kungakho kulula ukuthi babona umuntu ofana nabo enza umsebenzi abangawujwayele yabona bebengazi ukuthi bayakwazi ukungena ngakhona. So ngaleyo ndlela I felt very encouraged ukuthi ngi-extend leyo olive leaf for the young ones who wants to come yabo ukuthi ngenze sure ukuthi ngingabi ngedwa, let us multiply sibe baningi yabona. So impilo yami yashintsheka ngalapho ukuthi izwe lami can now carry some motivation for umuntu obukelayo omncane obengazi ngoba nami ukuhlangana ne-aviation ngisemncane ngangina 5 uma wasise Virginia Airport sayobuka amabhanoyi ngangazi ukuthi kuzoba i-career engizokwazi ukuthi ngingene kuyona kwamina and ngangibona abantu abafana nami. So ngaleyo moment nje ngakhumbula ukuthi siyakwazi nathi ukuthi singene kulezi zinto yabona si thrive yabona kube naleyo moment futhi la ubonakala khona yabona ngoba ngiyaenjoy kakhulu leso skill sokufly. And it wasn't just a moment for the aviation sector, by the way, it was a moment for all of us ngoba through that moment we got to tell the black child in ourselves to say it's possible to do anything. And Mamthandi ngiyazibuza kuwena ukuthi uqala isikole uthi kwakungekho lula. How did you do it? Yo, kwakunzima. I had to seek usizo komunye umuntu, and unfortunately kwakufanele kube umlungu omhlophe. Abantu abamnyama kuba nzima kakhulu ukuvula isikole se-aviation, and he assisted me. But even those who siqalile isikole kuba nzima kwa-operator nje kwaqala nje isikole because of into eningi abebala siyazi ukuthi le space bese asabantu abamhlophe isikhathi esiningi. So umuntu omnyama umuntu wesifazane wese uqhamuka eMaritzburg le kude bayabuza ukuthi ubani lo wenzani, but ke ngoba ngumuntu sidalwa on a drive all the time ne passion kwi-skill and i-skill sabantwana especially amantombazane because amantombazane uyekuzwe nama kuthiwa umama ubamba ishisa. Amantombazane we need them as leaders, though difficult, but I'm here today. Isikole sisrun for a period of 6 years, well established, well equipped. We've got our own aircraft esikwazi ukutraina ngawo,
sibuye senze ne-chart eceleni. So kodwa bayakhala abazali man bethi izifundo zama-pilot hayi zimbeqolo nenze njani zimbeqolo angifuni uqamba amanga. It's an industry very expensive. Of course you would understand ukuthi there's an aircraft which needs to be bought, njokuthengwa, maintenance, fuel, instructors, the whole operations. Iyabiza yona kakhulu, but lukhona usizo. I would say ukuthi lukhona usizo. Ugovernment uyaxhasa. Kodwa as a private student, it's very expensive. I want to come back to that point about government in just a moment, but Mandisa ngiyazibuza ngoba there's a whole lot of misconceptions abantu abayicabangayo mabicabanga mhlawumbe umuntu okulomkhakha okuwo. What are some of them? Enye into uthi yabo uma umuntu wesifazane ngathi mhlawumbe ukwazi ukwenza izinto njengabantu besilisa, yabona. So mina okwami ukuqala ukuflya ngangena kwi-military. So i-training yethu kwakuyile enzima kakhulu emkhosini, yabona, ku-physical kakhulu, yabona. And ngaleso sikhathi ngabona ukuthi amandla ami awahlukile nalowo umuntu wesilisa, yabona, nje mase sigijima futhi. And ngesikhathi singangena impela kwi-aircraft sesiqala ukuyifunda ngempela ukuyiflya, ngafuna ukuthi akukho okuhlukile ngikwazi ukukwenza njengomuntu wesifazane. And ngayela-ke phambili sengizoflya ama-jet, i-Hawk Mark 120 leyo, yabona, mase sesondiza nawo phatha amabhomu yonke leyo nto, seshutha ama-targets nento kanjalo. Ngabona ukuthi mangabe ngiyenza lento ngiyi-competent, yabona, izinga lethu alihluki ngoba ngumuntu wesifazane. And enye into mabe usukhula ube umuntu wesifazane ufuna uqala umndeni, abanye abantu bacabanga ukuthi the moment usuba nabantwana awusakwazi ukuqhubeka nokuflya, kanti no, uyakwazi, yabona. Kuphela nje ngaleso sikhathi uba on the ground, and then mangabe sekudlulile futhi usuzuza ukuthi usulungelile ukubuyela kwi-flight deck, uyakwazi uqhubeke nje kuba njengomunye umsebenzi, yabona. Uthando malisakhona ayikenzeka. I'm really loving this, and masibuya from the break ngizocela ukuthi ma, because I know you run iFuze Academy, kodwa asikhulume ngohulumeni and the support that it does offer, but at the same time uma sicabanga futhi nakuwe Mandisa, as you say, nothing should stop anyone from dreaming, you know, about what they want to do. Kodwa mbukele siyabuya khona manje, unganyakazi. Mbokele sikubingelela futhi sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Uma ngabe uqeda ukuhlanganyela kanye nathi sikhuluma nabesifazane abenza umehluko emkhakheni wezokundiza. Mamthandi, angize kuwena ngoba uma ucabanga ukuthi in any career, for example, umuntu uyayidinga imento. Uyayidinga umuntu ozombonisa indlela. Does your academy also offer that, and how important is it uma ngabe umuntu ezoqala lezi zifundo? Kubaluleke kakhulukazi abantu abafana noMandisa, because abantwana especially amantombazana abukela kubona, babone nabo ukuthi iphupho liyafezeka. And once you do that, it also encourages them ukuthi bakwazi ukuphusha, because aviation is a very difficult course. Yeah, besides ukubiza, but it's difficult kakhulu. But mabebona abanye oza kwabo noma abanye sebekhulile, bayakwazi ukuthi baqhubeke baye phambili. So mentorship is very important. We part here, but also getting abanye abantu sebe exposed. We Air Force, kuma commercial airlines, in any other space, we aviation. So kuyasiza kakhulu. Mandisa, you know, when you look at what you've done for the sector, kusekhona abanye abantu abafike bathi kodwa uhulumeni kusamele asize in order to better support women in this particular industry. Do you think they are correct? Noma mhlawumbe uhulumeni wenza enough? No, for sure. There's definitely space for more. Ukuthi uhulumeni afake isandla kakhulu. Njoba sishilo ukuthi ukungena kwi-industry yethu kuyabiza kakhulu. And one thing is that some of the youth who would like to come into aviation may not necessarily want to do it via the military.
then bakhangeza kephi for funding yabona. So kwamanje I can see that the South African Civil Aviation Authority yakwazi ukunikeza ama-bursary yabona. So uhulumeni fanele afake kakhulu i-backing yabalabo bantu abafuna ukungena kulama aviation academy. So for sure, and ngifuna ukuthinta le nto eshiwo uMamthandi about the importance of mentorship. Yabona, when we go through this journey, we encounter challenges amaningi yabona, and some of the ways that we overcome those challenges, it can be a lesson for someone ukuthi how can they bypass it yabona, just because ngiqhubekile somewhere and yabona ngafisa leyo challenge, it doesn't mean that umuntu ongilandelayo fanele are through that same challenge. So as people esesingenile vele kwi industry sawabona ama pitfalls la that people can go through, it is important for us ukuthi sibakhombise ukuthi this is how I overcame this challenge, this is how I was able to succeed in this sector yabona. So uhulumeni can definitely assist nama mentor programs by assisting ama-bursary and also by partnering up ngama academy khona abantu abancane bazokwazi ukuthi bangene kakhulu. And ngiyacabanga ukuthi manje lokho kungasiza kakhulu, especially uma ucabanga kule Fuze Academy, if mhlawumbe ungakwazi ukuthi maybe uthole futhi nohulumeni ukuthi angenelele kakhulu lapho nokuthi angenelele nakwezinye izikole, singabona izingane eziningi ezisondela. Yebo kakhulu. Uhulumeni uyasiza kakhulu kubantwana abafuna ukuqala, especially KwaZulu-Natal. Most of our students is now baphume KZN, they are fully supported by government. Wow. And ikona lokho sikuze wasdrive kwasibeka ekutheni asifuna ukutrain abantwana abazohlala noma abantwana abangeke bayiqede training because of whatever challenges. We then saw ukuthi as difficult as it is, or PPL, CPL, whatever that they're doing, let's start an aviation high school. Baqale from grade 8. Sibaqale from ekuqaleni. Masibaqala ku grade 8, benze yonke i-curriculum yabo, basic education, bese at the elementary aviation. Uthola ukuthi twice a week they get into PPL. By the time they reach grade 10, they've got a PPL license, they can fly. Wow. Then they move from grade 10 to 11, baqale ground school for CPL, and then give them a break for grade 12 so that they write their exams. After that, they fly. Sinekhola umbukeli uBoy wakwaZulu Natal. Sawubona baba. Yebo njani? Siyaphila baba, ungaqhubeka. Ngiyaphila. Ngijabulela ukuthola lolu hlelo. Izingane zethu ziyafunda, ziyaphasa, izikole azitholakali. Manje izikole mazingatholakali, nangicela lolu hlelo lolu nanokufundela izindiza, ngibona izingane zethu ngathi cishe ngeke zikwazi ukubhalela lapho mhlawumbe izikhala zingakhona engazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi izingane zethu zibhalele lapho ngoba hleli afundi siphasile siphase kahle ekoleni. All right baba, siyabonga. Ake silalela impendulo mhlambe Mamthandi uyamuzwa umbukeli uyasho ukuthi izingane ingangena kanjani mhlambe ukuze singene lapho asikhulume ngokunye in terms of careers available ku aviation ngoba akusukushayela indiza kuphela. Yebo. Kwi aviation there's a lot you can do. Okuningi angakwenza ubaba. Akusiyo ukuba i-pilot kuphela. Sifuna ama-engineers, aircraft mechanic are in demand as much as ama-pilots. Abanye bangangena kuningi okwenzakala khona nokudirector khona lokho sikubiza ngokuthi ukudirector ama-plane kuningi. Abanye bafuna ukuba ama-stewardess, but we like to encourage abantwana ukuthi benze ama-scarce skills so that they are employable, but also they are able to go outside the country. And it speaks to someone who's dreaming to dream beyond their wildest imaginations. Absolutely. And you know, the other thing in maths and physics, if I could just
sithole indlela zokuba empower those who are in high school. Mamthanda ukhulume ngokuba to usher them through from grade 8. Yabona ukuqinisa leyo maths ne physics ngoba lama careers kakhulu adependa kuyona impela i-maths ne physics. So air traffic controller nje boshilo ama avion yabona all of those technical skills bayadinga ukuthi babe naleyo confidence. So for sure umuntu mangabe ethola imentor embambe kahle ngibambe isandla, that dream becomes a reality. Kancane kancane, you know, every step of the way they start to see it materialize. Mbogeli, maths and science, you heard maths and science. Umsesikoleni asiqale nje siqinise khona lapho. Kodwa when we come back, sesiphethe uhlelo, I'm going to ask our guests ukuthi abakhulume nomuntu wesifazane ohlele ekhaya, whether young or old, on how they can be able to make their dream a reality and to dream again if you've stopped dreaming. Mbogeli, ake sithishelele eDolo. Siyabuya nganyakaza. Mbogeli sesiphetha nje ake sizwe futhi ukuthi amagama okugcina nje athini kwihambile zethu. Major, I'm going to start with you very quickly. Take me back to the first time you flew. Kwakunjani? Sure. So the first aircraft that I flew, I was part of the group Ndiza EC-172 Cessna. And I remember looking at that aircraft and I was sitting there with the instructor and she was going through everything so quickly. And you know, at that moment, like, am I going to be able to learn this fast enough to be able to make the grade? And the moment I sat in the seat and I strapped in, and then we started doing our checks and taxiing out to the runway, there was that excitement and that realization, hey, that 5-year-old girl, and the moment we took power, I was excited. I was looking at the ground as the wheel was rolling on the tarmac, and I was so excited. And then as we were lifting off, I saw the wheel leave the runway, and then she said, hands and feet you've got. And then there was that moment. It's my opportunity, it's my turn. So I took that aircraft, something just said to me, this is it. This is it. Mom, with that, right, Goba, we know, I think right now, my fees is place I go 1.2. Yes. If somebody, and that's 1.2 million. Yeah. If you truly want to complete. Yini engenziwa to try and support abantu abasha kakhulu njengoba sesiphetha nje ukuthi abakwazi ukuthi bangene in numbers njengoba busho earlier on, but what is that one thing that we need to do now? Into ebaluleke kakhulu kumuntu ofuna ukungena ku-aviation space ukufunda kuma course akho aphansi ukufunda i-mathematics, physical science, all science subjects. I-mathematics, not i-mathematics lit. We need core mathematics core. That is why siqalile isikole, because we realized with most of the kids abafuna ukuzoqala abayenzanga mathematics core, but bafuna ukuba we-aviation space. So we started the high school because of that. And nakhona uba ne-confidence, ube encourage ukumfunela i-funding. Like I said, government fund them. But again, akwazi ugovernment ukufunda wenza i-PPL for a year. I-PPL basically uyenza in a period of 6 to 8 months. And then the CPL will be, of course, a year and maybe six months. In total, fanele ubuqedile within 2 years. So kubalekile ukuthi ugovernment angenelele kakhulukazi manje. I'm sure ubonile ne-summit eThekwini ukuthi bekhulunywa ngaso space se-aviation. Kune-summit ekhona manje, uminister waka-transport bekhuluma ngaleyo nto ukuthi kubaleki kangakanani ukugrowa i-aviation space. And we as Fuze, we're taking that seriously. Angenibonge nobabili for just coming, you know, and really reminding us, not just the viewers, me too, ukuthi we can dream and we can support one another. And well done in both your spaces, and may you continue to grow. Thank you so much. Siyabonga. Mbogeli, ake sibonge ukuthi nawe uhlanganyele kanye nathi nehambile zethu uMajor Mandisa Mfeka noDokotela uThandi Ngcobo, who's the founder of Fuze Aviation Academy. Mbogeli, asikhumbule futhi ukuthi uhlelo liyaphinda uma ngabe lokuphuthelo liyaphinda futhi kusasa ku SABC 1 ngehora lesithathu. Kuze kube ngokuzayo ayiqaphele.